ungahlala ke bakwaje Juju. Nohleli. Yeah. Manje nyovest anyaka sasibambe la. Ayangeka sibambe unyovest uhambe nomhuyana. Ngiyakutshela uvuka ebuthongweni abona abojuju bamdrowa. Yimi lo bantroyi la wena. Ujuju lo wakibo kwethu. Atshintsheke unyovest ahamba yomfuna. Ukamchitha kudla kwabantu. Makufika umnikazi wadla phansi. Ifike lapha ekhaya ngithole ngisarelaxile. Kwathi uyambo umntana kini wenzani? Yambo uyenzani? Ngihlangana naphi mina? Ya we. Hayi vele decide ukungiphaphela. Ithatha ijezi lami liphonsele phansi. Ngivele ngatshintsheka. Unyovest ungijwayela kabi. Ngiyakutshela ngilande. Ngicavisa thi jobe kule room nyana layo. Vula, ngiyazi ukuthi ukhona. Ngiyakutshela macede ikhwehlele. Ngisathi ngisabhekile ngibone le drawing kaJuju. Angihleki phuma nyovest. Ngiyakutshela uzundlule ngale. Ses. Ngiyakutshela mela ye kumriyane so udecide ukufaka imask ukuthi ngingamboni emakandlula. Manje wamthatha umenzani? Lesilima sicabanga ukuthi angeke ngisibone. Ngisathi ngibhekile ngibone ngephondo lilenge eyifubeni. Ngihodula induku yami ngibambe le bari ngibuyele nayo ejardini ngimwashise le jezi. Ngiyakutshela unyovest ujwayela nerice. Yeah. Amate ulithathile lela bhakede. Ngiyakutshela ngidifithile indoda enguSteve Ovo into bengijabule yona. Bantwana mina ngiyinja yabona uSteve Ovo namhlanje ngimshayile namhlanje. Ngiyakutshela istrata sonke singikholwa ngayimosha mangithi hey ngimshayile uSteve Ovo nomzanywa wena ngeke alunge. Ngidle phansi mfana ngingene ejardini ngiyakutshela ngisenkingeni. Cela ngitshela umuntu ozongena lapha egeyidini ukuthi angikho. Ngihambe ngemva kwendlu ngiyosifihla khona ngoba ngangena endlini uzongibamba. Makangena shone kulabantwana babuze ukuthi ngikuphi. Ngiyakutshela kaphela imandla ubhizi uzingelana nami. Hayi namthembe na umuntu ogrand yena le awuthami le Amalume umniki ikhi angeke amoshe umkhukhu wakho lo makamoshe uzatshela thina. Ngatshontshe la kwami. Ngiyabonga futhi mana angeke ngingimosha athemba mina. Nalami ngihlala khona ku right akhuleka futhi manje. Umavis no Grace. Umavis no Grace bafike ngokuphapha la ekhasi kukumanje anginakufa. Ngobuso benja wena ngiyavesa ufuna lama chips owathathela umntwana. Inzolo buso bebhova. Lakusinda nalephonde lisemuva. Azini, ngiyani uthathe noma yini oyifunayo la nyaka kenze next university. Why marani ngiyenza kanje? Ayisile wena. Manje. Usile wena inkinga yakho uzuphi And uziphinde umhluphe lo mntwana uzobona. Alihambe kanjani Nkosi? Nami ngiyasiza isitori sakho. Nami bafike bangiphaphela ubani uMavis no Grace. Cabanga bangiphaphela for 2 rand. 2 rand nomntwana, 2 rand. 2 rand. Hayibo Grace, kabuthi mina ngathuma umntwana for mahala eshop. Lo mntwana ngimnikile 2 rand yakhe. Unamanga. Yazi wena Ntiba ningathatha leyo amakulo just for 2 rand wasekhaya lo mntwana. Tibane vele usile yenza ile maphodlela wakhe awathenga ya cheap. Hayibo Mavis mawona ngena ngaziphi ngoba wena lo mntwana nihlobana nokuhlobana. Ungathi ngazingeni ngoba lo mntwana ufana nokuthi wasekhaya. Sakutshela indaba zakho mathi kubambe ngempama biza umalume wakho akoneza gijima la. Umalume wami Aaron ma ungena phi manje? Siyamfaka.
Aaron! Malume, Chana, ukhala ngani? uMavis noGrace bakuthatha ship bathi nenhloko yemvu and bakubize ngegama bathe Aaron. Bangibize ngegama. Kuyafana akona ngeke usenze next. Vele ngeke usenze next. Ngoba sikusabi. Aaron ngayiwa. Ku-Aaron, manje umntwana. Ngabe amazwi ehlangisa. Cina kuye nayo umntwana. Ngicela ukuyisende accountini yakho bese uyinika uSteve Ovo. Kanjani mosasizwani sino Steve Ovo? Ngiyacela manje mfowethu lo muntu uthe kimi uyayidinga. uSteve Ovo uyahlanya ngiyoyidla le mali. Akana bank account so uncle lakhe lisendela mina 100 rand ukuthi ngimnike. Ngiyakutshela zange ngimoshe isikhathi mina ngizidlele yona kasala boma 40 rand. Ngisarelaxile ngizwe ngecall le uncle lengitshela ukuthi bayombuza uSteve Ovo ukuthi ngimnikile le mali. Ngiyakutshela le uncle liyangihlolela. Hayi ngibongile ngithuma ufanifikile ukuthi ayobuza uSteve Ovo ukuthi umnikile naye imali. Ngiyakutshela sekumele manje ngihambe ngiyocambela uSteve Ovo amanga ngoba uzongibamba. Iyanke lakho lingisendele i100 rand ukuthi ngikunikeze. So ngiyile bank ngathola ukuthi umshini awusebenzi. So ngizobuyela ngabo 8. Ngizokunika. Ufanifikile mesangitshela ukuthi uyifakile vele. Angabudlili case lento yenzayo. Ngiyayifuna, angeke ngikushaye. Angisali, ngizokufaka ivan. Ngizokubophisa, angisali. Ngiyayifuna namhlanje. Ngiyayifuna. Ngiyakutshela mfana mele ngiyenze iplan. Ngizwe enye impama mfana ngisondele kule crowd ngokusheshsha. Ngihlangane noNyovest ngimbuze ukuthi kuyenzakalani. Sithi namaye labadlala igame empama ama winile uthola 20 rand. Yebana, ngiyayidlala le. Ngiwini, ngiyena kumsuthu ngiyoboleka i40. Hosa, sikang niya mathata. Ngiyakutshela igcina ihlangane mali ngithi ngiyabuya uSteve Ovo ngimthola ngekho. Ngithi ngibuyele edladleni, ngibona ingidi engingayazi. Ngiyakutshela uSteve Ovo ngikhiyele ngaphandle.